ngithathe leli thuba nginibingelele ekhasini lami la YouTube. Ngiyanibingelela ngithi nje siyakhuleka emakhosini, ngiyakhuleka emhlabeni wonke lapho enibukela nikhona. Namhlanje ngithathe leli thuba ke sizokhuluma ngokucupha unkosikazi. Babukeli, kubalekile ukuthi uma unonkosikazi, unkosikazi wakho ngisho noma ngathi ungahamba uyosebenza phesheya, noma ngathi ungahamba uyosebenza eGoli, noma ngathi usebenza eKapa, usebenza endaweni ezikude, mhlawumbe ubuya emva kwenyanga ezinhlanu, mhlawumbe ubuya emva konyaka, kodwa kubalekile ukuthi mangabe unonkosikazi ubuye unkosikazi wakho nje ehlezi elinde wena. Lokho kuyakusiza kakhulu ukuthi unkosikazi wakho uma ngabe umsebenzile, unkosikazi wakho angabi ibhola, angabi into yanoma ubani, athi unkosikazi mehlezi abona ukuthi hey inkosi yami ngazi ngaba nesizungu, athi awuke ngigibele ngiye edolobheni ahamba ayozisulela umlomo nje nabanye abantu. Unkosikazi wakho fanele ahlale engowakho, nanoma kuthiwa uhamba isikhathi esingakanani abuye unkosikazi wakho esalinde wena. Lokho ke kuyasiza kakhulu ukuthi ungcine ungatholakali nanezinye izinto zezifo mhlambe ezikhona la ngaphandle, ngoba phela abantu besifazane siyazi ukuthi nathi abantu besifazane balula. Ngalokho ke akusho ukuthi mangabe ukuthi umuntu wesifazane ulula ukuthi mhlambe ngoba siyahlambalaza sesisho indlela abadalwe ngakhona ukuthi umuntu wesifazane uyashesha ukuthi aheheke izinto. Mhlambe kufika umuntu amthembise aveze imali engaka, abona ukuthi hayi ngeke kunento engiyami engiyidingayo ethile, ngoba phela thina abantu besifazane vele sihlale sithanda izinto vele. Mangabe umuntu efike eveza imali engaka, athola ukuthi umuntu useyaheheka, usegcina enza into ekade engayiplananga ukuthi angayenza, azozisola futhi emva kwesikhathi ukuthi hey ngaze ngayenza into ebengafanele ukuthi ngiyenze kodwa seyenzekile. Ngalokho ukuthi umuntu wesifazane wakho mangabe kuwukuthi umsebenzile, uyakwazi nje ukuthi nathi siyafika leso sikhathi acabange leyo nto iphinde idlulele nje, angakwazi angakhona ukuthi aze ayenze. Athi noma uyacabanga bathi hayi suka nginayo umuntu wami enginaye mina engithembele kuyena. Umuntu wesifazane ahlale njengentombi, ahlala alinde wena myeni wakhe owawumlobolile, noma wena omthembisile ukuthi uzomenza into ethile kusasa, onekusasa naye. Ngiyabonga kakhulu nisabukela nje lapha enikhona. Ngiyacela nje ukuthi ni-subscribe, ni-like uMakhosi Kukhwa Shube lo. Ngiyabonga.